ngiyabonga nangivotela ngo2023 kuyingoma lapha na iParis ngaphuma unombolo 2 kwaba into enkulu kakhulu leyo kumina ngingazi nje ukuthi ngiyophuma unombolo 2 ukhosini FM umsakazo omkhulu kangaka nomdala nakangaka phuma unombolo 2 kwakuyinto enkulu phela leyo ukhozi nje luyinto ehlonipheke kakhulu kuthina sikhulile emakhaya le kwanje ayiphumi ziyazi ukuthi into ngisho kuthiwa ikhulume ukuphuma okhosini obezwa ngisho anti besho bethi kuzokuphuma indaba yini okhosini babekhola yonke into ngalesa sikhathi sethu sama 80s nento iphuma ephepheni mayike yabhalwa ephepheni lonto kwakuba impela into indaba isekudwile kuthiwa uphume ngisho emaphepheni uyisigebengu impela lo mfana uyabona so nje ngangazi ukuthi umuntu uyozebhala nasemaphepheni kanje kade zinomcimbi nje lapha na emdletsheni sama experience bhala lapha kwisolezo wabhalwa uyilanga yonke le nto le into umuntu ayibukela kude ngaleza khathi zakuqala kodwa ngenxa yesupport nje yini bafowethu siyayithola sibhala emaphepheni siyayithola sisemsakazweni ukudlala nje ngengoma emsakazweni sekuwesike nokuthola ukuthi uzophumela unombolo 2 ngabonga nje kakhulu bafowethu kuliyanyaka ngaze futhi ngabonga nababephumelele bephuma unombolo 1 nabo ngababongela kwaze kwangena futhi u2024 nangivotela lapha sawina indondo record of the year kuyimina ngedwa nje uMaskandi lokho kwenza ukuthi uMaskandi unqobe lapha yana kumasama irecord of the year kwayinto enkulu leyo kwangena futhi unyaka lapha naphinde nazovotela kuyigushi igushi yahlukanisa unyaka kwamnandi nje kakhulu bafuthu abantu nokuyinto engayigcina kudala ubona abantu bejabule kanje ngiyakhumbula nje ngalezi akhathi zama 90s kusekhona kukhona ingoma kaSisi uBrenda Fassie eyithi vula indlela weMamgobhozi musukuba nomona unyana wami uyashada namhlanje kanjalo kwaba khona Mandozi inkalakatho waphinde kwaba khona umlilo wePignancy uyashisa ngawulokothi kuningi nje bafowethu angazi ngabala ngithini zinganza kwethu enikwenze kumina nikwenze nakwabanye angilindele okuhle kodwa anongifakela okuhle niphinde futhi ningifakele nesishebo futhi senhlupheko lobunzima ngoba mhlazana nangitotosa angeke ngibe umthandeni lo angeke ngisaba umthandeni lona engangidala ukuthi fanele nibe uyena kunomlando kumele ngiwushiye emhlabeni omuhle oyofunda nazizukulwane uma ningitotosa ningitotosa njengengane yendodakazi angeke ngikwazi ukuthi ngikufeze konke kufanele ngizokufeza emhlabeni cela ungarelax bafowethu ngicela kube busy ngayo yonke indlela